Lapho uZwelibanzi etshelwa ukuthi uZakhona uzithwele, walalela engakhombisi imizwa eminingi. Izinyanga zaqinisekisa izindaba zokukhulelwa kwakhe, zabe sezithandazela ingane esesibelethweni. uZwelibanzi wanqikuzisa ikhanda wabonga, wayala ukuthi uZakhona anakekelwe kahle nokuthi yonke imikhuba yesintu yenziwe ngendlela efanele. Kodwa-ke wayengakhulumi kakhulu ngokukhulelwa kwakhe. Imicabango yakhe wayeyigcina iyimfihlo. Njengoba izinyanga ziqhubeka, uZakhona wathwala isisu sakhe ngokubekezela nangamandla. Umzimba wakhe washintsha, kodwa umoya wakhe wahlala uzolile. Abesifazana basesigodlweni babemseka, bemculela izingoma ezipholile ngenkathi bemgcoba amafutha esintu esiswini sakhe esikhulayo. uZwelibanzi wayemvakashela kuphela uma isiko likudinga. Wayebuza izinyanga ngesimo sengane. Lapho kufika isikhathi sokubeletha, ukukhanya kokuqala kokusa kwangena egumbini ngamakhethini omhlanga. uZakhona wayelele emikhunjini yezikhumba zezilwane, ediniwe futhi ebuhlungu emzimbeni wakhe ngenxa yokubeletha. Ababelethisi bahamba ngokuthula nangokucophelela egunjini. Abanye bahlanza ingane ekhalayo, kanti abanye basiza indlovukazi ukuthi iphumule. Umbelethisi omdala wathatha ingane wayisonga ngendwangu ethambile ehlotshiwe ngentambo yegolide. Intombazane, inamandla njengonina, futhi iphethe isithunzi sobukhosi sikayise. uZakhona wanweba izandla zakhe kancane wayithatha ingane. Ingane yayeka ukukhala, yathula. Iminwe yayo emincane yabamba umuno kaZakhona. Wabheka ubuso bentombazane yakhe ejabule. "Zakithi," washo kancane. Lelo gama lalisho ingane ephikelelayo ezikhathini ezinzima. Walikhetha ngenhlonipho yokukhumbula ugogo wakhe owake waba nesibindi esikhulu. Ababelethisi banqikuzisa amakhanda abo, bethokoziswa igama, bengazi incazelo ejulile yalo. Ngemuva kwesikhathi ngalobo busuku, Inkosi uZwelibanzi yangena egumbini, yema kude kunale ndawo kwakulele indlovukazi. Ababelethisi bamtshela ukuthi isifikile inkosazana yakhe. Wajabula uZwelibanzi wabonga ababelethisi. Wayengavumelekile ukuthi asondele kunina nomntwana ngokwesiko. Ezinsukwini ezalandela, umbuso wonke wagcwala injabulo. Izigubhu zashawa emagqumeni, zimemezela ukuzala kwenkosazana. Izipho eziningi zalethwa esigodlweni. Ezinsukwini ezimbalwa emuva kokuzala kukaZakithi, kwabakhona ukunyakaza emthunzini wasesigodlweni. uNkosana wayegcwele umona. Wabiza indoda ethile ebusuku, kude namehlo abantu. Izwi lakhe laliphansi kodwa ligcwele umyalelo. "Ngifuna uthathe ingane uyisuse lapha esigodlweni, uhambe uyoyifihla ingaphinde itholakale. Kodwa khumbula lokhu, ungalinge uveze ukuthi yimina engikuthumile. Uma ugcina sekutholakala ukuthi ingane ayikho ikwena, ungasho ukuthi uthunywe yimi, wothi uzenzele wena." Indoda yanqikuzisa ikhanda, isaba kodwa ivuma. Yazi kahle ukuthi ukwenqaba umyalo wenkosana kwakusho ukufa. Ngobusuku obuthule ingane yathathwa. Inkosazana yanyamalala ngaphandle komsindo. Ekuseni isiphithiphithi sagcwala esigodlweni. Amasotsha agijima yonke indawo, izinyawo zagcwala uthuli. Inkosi yayithukuthele, yanikelela umyalelo ngokushesha. "Funani ingane yami yonke indawo." Izinsuku zadlula, kuphenywa izigodi, izihlahla nemifula, kodwa inkosazana yayingatholakali. Isigolo sagcwala usizi nokwesaba. Kwase kuthiwa akubizwe umboni wesigodlo, indoda eyaziwa ngokubona izinto ezifihlekile nokukhuluma nabaphansi. Umboni wafika wachela amakhambi akhe esigodlweni. Waye esesho ukuthi lesi senzo senziwe ilunga lomndeni. Wathi uma eqeda ukusho lokho wasukuma uZwelibanzi, waxavuna uNkosana, ebuza ukuthi ngabe iphi inkosazana. uNkosana waphendula wathi yena kayazi. Kodwa umboni wathi uzobahambisa lapho kukhona inkosazana ngoba uyayibona lapho ikhona. Ngokushesha kwahanjwa.
kwayiwa khona lapho kwakufihlwe khona inkosazana. Yatholakala, wabe lowo mndeni obukade uyithathile usuyadingiswa endaweni. Lapho-ke unkosana wayesethi akugezwe igama lakhe ngoba ubesolwa ngento angayenzanga. Inkosi yamziba ngoba yayazi ukuthi wuye, kodwa obufakazi babungekho ngoba indoda ayizange ikhulume. Njengoba uZakhona ayesanda kubeletha, isiko lalingamvumeli ukuba asondele kuZwelibanzi isikhathi esithile. Lokho kwavula ithuba elimnyama enhlizweni kaNkosana, owayelokhu elilinde isikhathi eside lapho inkosi ibabuthaka ingakwazi ukuzivikela. UNkosana wathola owesifazana ukuthi asondele kuZwelibanzi. Uma esemethemba amfake kwizidakamizwa, lowo wesifazane wasondela kuZwelibanzi ngendlela ethambile, emnakekela, emlalela, emenza azizwe eqondwa ngezikhathi lapho inhliziyo yakhe yayididekile futhi ibuthaka. Kancane kancane uZwelibanzi wangena ezizibeni zemizwa, waqala ukunganaki imisebenzi yesizwe. Imihlangano yomkhandlu wayeyiphutha, izinqumo zazisala zingathathwanga. Isizwe saqala ukubona ukuthi unkosi ayiseyona lento ebekade iyona. UNkosana akazange achithe isikhathi. Wabiza umkhandlu ebabonisa ukwehla kwesimo, ethi isizwe sisengozini uma siqhubeka kanje. Amagama akhe ayebuhlungu kodwa egqoke iqiniso elingaphelele. Umkhandlu wahlala isikhathi eside wagcina uvotile. Isinqumo senziwa, uZwelibanzi kumele asuswe esikhundleni. Lapho isinqumo sesimenyezelwa, inhliziyo kaZwelibanzi yaphuka. Akazange alwe ngoba wayazi ukuthi impilo yakhe yayisiphambene nendlela yobukhosi. UNdlunkulu uNomkhosi wamtholela indawo kude nesigodlo lapho ayezohlala khona, alashwe, ahlanjululwe emoyeni nasemzimbeni. UZakhona inhliziyo yakhe igcwele usizi nokudideka wabuyela kubo eSwatini nenkosazana yakhe. UNkosana wabusa isizwe, wagqoka isigqoko sobukhosi ngenjabulo. Washada amakhosikazi amaningi, kodwa izibusiso azizange zimlandele. Izingane azizalayo zazishona zingakakhulu. Izitshalo zoma emasimini, imvula yanqaba, indlala yangena emizini yabantu. Izwe lagcwala ukukhala. Abadala bathi ulaka lwabaphansi luyavutha. Izikhathi zahamba. Umzimba kaNkosana waqala ukuba buthaka, wagula kakhulu, amehlo akhe avaleka. Waphila ebunyameni obugcwele ukwesaba nokuzisola. Izwi lakhe lagcina selithule, amandla akhe aphela. Umkhandlu ubona ukuthi isizwe siyabhubha wagcina ulande uZwelibanzi. Wabuyiswa esigodlweni. Ngokuhamba kwesikhathi uZakhona naye wabuyiswa ephethe inkosazana yakhe. Isigodlo sahlanzwa kwenziwa imicimbi yokuxolisa kwabaphansi. Kwathi kungakapheli isikhathi eside uZakhona wazala indodana. Bamqamba ngoZwelixolile ngoba isizwe sasixolelwe nomoya wobukhosi wawubuyisiwe. UNkosana wagcina eshonile engashiyanga indodana noma ifa lobukhosi. Isizwe saphinde sathola ukuthula.